Jesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga usuku uNkulunkulu wethu osiphile lona. Sibonga ukuvuka inyama isahlangene nomphefumulo. Sikunikeza udumo ukubona ilanga emva kwesiphepho Nkosi sike sabakhona. Siyakudumisa ngoba uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu osaziyo uma sisesaba, uyazi uma sesithukile sesithuthumela phambi kwakho, uyazi uma sesicela sekungaphezulu kokucela sesikhala kuwe. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi sekudlulile okwamanje. Siyazi Nkosi ukuthi konke kusesandleni sakho, athi uJobe uyadala usuku oluhle kanti nolubi futhi uyalidala. Kodwa usithembisile wathi ilanga liyikusishaya emini nenyanga ebusuku, usho kwabalungileyo bakho. Siyabonga Nkosi ukuthi kukho konke uyasibiyela, usivikele. Akufani Nkosi noma kunalaba abangazani nawe. Siyakubonga Baba wethu ongcwele nangezimo zonke nje zempilo osidlulisa kuzo. Kuyasiqinisa, kusipha amandla okuhlala sikhosele ephikweni lakho lomusa, sihlale othandweni lwakho. Lize lithi izwi lakho akukho okuyosahlukanisa nothando lwakho. Nasisize nakuhlupheka nokuphakama nokujula, kusakukho okungasihlukanisa nothando lwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho, libiyele ukhulume nathi ngalo. Nkosi, siyadinga ukulungisiswa, siyadinga ukubuyiselwa esimeni owasidalele ukuthi sibe yisona. Siyacela Nkosi, siyazi uyasibekezelela, siyazi uyasilinda ngokulunga. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, khuluma ngezwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, namhlanje ngikhetha ukuguqa kwenye indawo ngoba isihlalo sami sinomsindo. Angibingelele-ke bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sidlule emvuleni enkulu nakuyi-storm esimangalisayo. Bengiqala ukuzwa liduma kangaka la kule ndawo engihlala kuyona, kodwa-ke lidumile ngendlela esabekayo. Kodwa-ke siyaphila bazalwane, inkosi iphinde yasenzela umusa, yasigcina. Akubanga kubi-ke kuthina kakhulu uma siboka komabonakude, siyabona ukuthi khona iy'ndawo la kube khona umonakalo ngampela. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu wethu osibonayo uma sesikhosela, sesithuthumela, ebese yehlisa ulaka lwakhe. Namhlanje bazalwane, sizophindela endabeni esake sakhuluma ngayo, indaba yokulungiswa, yokubuyisela esimeni. uNkulunkulu uthi uyasibuyisela esimeni. So isihloko somkhuleko wethu namhlanje sizoba lapho ukuthi uNkulunkulu sibuyisele esimeni ayesidale wasibeka ukuthi ufuna sibe yisona. uNkulunkulu uthembekile-ke bazalwane, akakhulumi iphutha. Mhlawumbe sesichezukile, mhlawumbe asiseyibona laba esidale siyibona. Kakade sonile kakhulu, kodwa ngomsa wakhe waletha indodana yakhe ukuba izosifela ukuze sihlanjululwe kulokho kona. Babusisiwe-ke abalibambayo ithuba, babusisiwe abalalisisayo bese beyalithatha ithuba. Besiyobeka umama uMahlatshwayo
Siyambonga uNkulunkulu kubo bonke abasikhaphile bahamba kanye nathi, abanye sahlangana nabo phambili. Siyambonga uNkulunkulu basixhasa nangemkhuleko, baxhasa nangemnikelo, induduzo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane ningayeki, umkhuba wenu muhle. Siyathokoza kakhulu eNkosini. Asifundeni-ke izwi, isihloko sengishilo ngathi ukubuyiselwa esimeni. Uxolo. Asifundeni-ke bazalwane, sizothola-ke izwi lethu encwadini kaJoel, uJoel 2 uverse 25 kuya ku-27. uJoel chapter 2 kusuka ku-verse 25 ikakhulukazi u-26, mhlawumbe sugxila ku-26 singafiki 27. Asifundeni bazalwane. Ngiyabuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Mina ukudla nokudla nisuthe, lidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu oniphathe ngokumangalisayo. Abantu bami abayekujabha kuze kube phakade. uJesu Kristu uyiNkosi. Ileli zwi-ke esizokhulumela phezu kwalo bazalwane namhlanje. Ngokwezwi kaNkulunkulu kusho ukuthi uma ngabe-ke sibuyiselwa esimeni, kufana nokuthi siyadalwa kabusha. Usenza njengoba asho lapha encwadini kaGenesis 2, washo wathi uyosibuyisela, uzodala umuntu ngomfanekiso wakhe amfuze. Wayese eyasho futhi ukuthi uzosinikeza i-authority, ukubusa phezu kwani nani iy'lwane zasendle, zasolwandle, ezinkulu ney'ncane ezinamzelayo, bese silime umhlabathi sidle. Kusho ukuthi wasibeka ezweni lenala uNkulunkulu ukuthi asiyikuswela. Masifuna inyama zikhona iy'lwane, masifuna imfino izonisa imvula yakhe kuhluma imfino. uNkulunkulu-ke uthando lwakhe lwasemandulo asithanda ngalo umhlaba ungakasekelwa. Nawu izwi esilifundayo bazalwane lithi uNkulunkulu yena uqobo ubiza izinto ezisihlukumezile ngempi yakhe. Uthi-ke uNkulunkulu, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. uNkulunkulu-ke ungubaba wethu. Njengobaba uyayala asole, sasimele ukusolwa, kodwa iningi lethu asifuni ukusolwa, siyathukuthela masisolwa. Kodwa njengamuphi umzali ongayiyali ingane, ongakhuzi, ongajezisi uma ingane ingenzanga kahle? NoNkulunkulu-ke wenze njalo, hhayi ngoba esizonda, hhayi ngoba esiduba, hhayi ngoba esisusa phambi kwakhe, kodwa ngoba esithanda, ukuthi uyasithanda uzosibuyisela esimeni. Yingakho-ke sifunda le ndaba namhlanje ukuthi uNkulunkulu uthi uzosibuyisela esimeni. Uthi-ke laphaya encwadini kaJeremaya, uJeremaya 30, uNkulunkulu uthi ngokuba ngiyakubuyisela ukuphila kuwe, ngelaphe izilonda zakho. uJeremaya 30 verse 17, ngelaphe izilonda zakho, usho uJehova, ngokuba bakubize ngokuthi oxoshiweyo neSiyoni elingafunwa muntu. So uNkulunkulu wethu usithandile, kodwa ngithanda kakhulu laphaya kuJeremaya chapter 18, sifunde khona
uvesi 6 siqale kuvesi 4. Uthi kephi isitsha senza ngebumba, indaba yethu ikhuluma ngombumbi. uNkulunkulu yena wasidala, bazalwane, wasenza sayinto ewumfanekiso wakhe, wasibiza ngegama ukuthi siwumuntu. uNkulunkulu usidalile esusa ekuqaleni wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Wasenza ngomfanekiso kaNkulunkulu ukuba sifuze uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke bangcwele uphelele. uNkulunkulu ungcwele. uNkulunkulu unenkazimulo. uNkulunkulu mkhulu, ugcwele uthando. Umusa wakhe musha zonke iy'nsuku. uNkulunkulu usenza ngalowo mfanekiso. uNkulunkulu thina abanye bethu uma ngabe ungonile namhlanje, ngakusasa ngizobe ngisakuthukuthelele. uNkulunkulu umusa wakhe musha zonke iy'nsuku. uNkulunkulu wethu ugcwele intethelelo. uNkulunkulu wethu ubonile ukuthi asikwazi ukuyibona uthando lwakhe nentethelela asinikeza yona, waze wanikela ngendodana yakhe. Olungakanani lolu thando! So ithi-ke leli zwi-ke uNkulunkulu ukhuluma la noJeremaya ngombumbi. Umbumbi mayebumba isitsha, enza isitsha sonakale isitsha, umbumbi uthatha udaka olusha alibumbe. Kanjalo noNkulunkulu udala izinto ezintsha kuthina. Uma ngabe ekhuluma la ngesikhonyane, impi yakhe enkulu ayishoyo, if isikhonyane empilweni in real life, uma sithatha isikhonyane sangampela, hhayi kwelikamoya, kodwa ngokweso lwenyama, isikhonyane la sidlule khona akusali lutho. Uma ngabe kade kunommbila, kusala kuney'nhlanga zodwa ezingenalutho, ezingenawo ngisho amaqabunga. Uma ngabe kade kunotshani, kusala kubovu nje kuyinhlabathi. Isikhonyane indlela esidla ngaso. So kusho ukuthi uma ngabe sesidliwe yisikhonyane ukuphila kwethu, sisuke sesifana nomhlabathi ongenalutho. Umhlabathi ongakaze kwatshalwa lutho kuwona. Umhlabathi nje ongenalutho. So uNkulunkulu uma ngabe esethi-ke isitsha sesonakele, kubiza ukuthi akubuyelwe kumbumbi. Umbumbi athathe ibumba elisha adale abumbe isitsha esisha ngokokuthanda kwakhe. Kungalokho-ke ukuthi uma ngabe umuntu mhlawumbe kade ngisebenza ngidayisa ngomzimba, uma isefikile umbumbi ukubumba, ngiphuma sengiyisidalwa esisha, sengiphethe iBhayibheli, sengikhuluma ulimi oluhlukile kunokulima ade ngilikhuluma, sengiphila impilo ehlukile kunempilo ade ngiyiphila, ngoba uNkulunkulu usebuyisile, wabuyisa umhlabathi onothile, wabuyisa imvula, kwamila imfino, kwamila utshani, kwaba kuhle, bese ngiba yisidalwa esisha. Ngiyayithanda-ke indaba yokuthi uNkulunkulu laphaya kumaHubo 103 kuvesi 5 uthi ubusha bubuyiswa njengokhozi. Ngiyayithanda indaba yokhozi ngoba ukhozi luphila iminyaka ethize, about 30, angazi noma u-30 noma u-35, kodwa about 30 years. Luphile, kusho ukuthi njengazo zonke izinto ey'daliwe ey'gugayo, kugobe amazipho alo, kugobe umlomo walo, iy'mpaphe zalo ziqine, lingasakwazi ukundiza. Siyazi ukuthi ukhozi lundiza okudlula zonke ezinye iy'nyoni, lundiza lufike phezulu kakhulu kunezinye. Uma ngabe-ke sekuqina amaphiko alo, alibesakwazi ukundiza kakhulu le kude, ngoba asuke sengasavuleki
ngendlela yokuthi umoya uliphushe, uliphakamise. Lusuke selibulawa nayindlala ngoba kusuke kungasabambeki ngalamazipho ngoba segobele ngaphakathi. Nomlomo usuke usugobe washona phakathi ungasakwazi ukuthi udle kahle. Bese kubuza ukuthi-ke emva kwalo 30 years alihambe luphindele endlini yombumbi luyokwenziwa musha. Kuthiwa-ke lufika laphaya phezulu emadwaleni la lingeza ukuphazanyiswa khona. Amadwala ey'ntaba ey'phezulu. Lufike-ke lushaye etsheni lo mlomo uze uphume umlomo. Lukhipha amazipho aze aphume. Kukhishwe ludonse iy'mpaphe lezi ziphume, kuhlume ezintsha, luyihluthule kuphume okusha. Kuyi-process ebuhlungu-ke bazalwane, akukaze kube mnandi. Ushintsho vele noma ngabe iluphi alukho mnandi. Kuthiwa ukhozi-ke uma sekuhlumile iy'mpaphe ezintsha kwahluma umlomo omusha namazipho amasha, luphindela liqale phansi. Yingakho kunaleli zwi elithi ubusha buyiswa njengokhozi. Kuthiwa-ke bese luyaphila luphile omunye 40 years ngaphezulu kwalo 30 usuke seluphilile. Kusho ukuthi ukhozi nje luphila iminyaka engangeyomuntu ngaphandle kokuthi ludutshulwe-ke lufe njengomuntu. So uma ngabe-ke uNkulunkulu ebala lesi sigameko sokhozi ethi bubuyiswa njengobukhozi, lokho nje kukodwa bazalwane kusho ukuthi siyadinga ukuya endaweni la sizofike sikhiphe khona kabuhlungu izinto esezimilelene zaze zagoba. Sizikhiphe, zikhishwe kuphume negazi mhlawumbe ngesinye isikhathi kube buhlungu uzithola ukuthi usunqunu. Ukhozi lusala lungasenayo impaphe. Luqale phansi lucothome lungandizi, lungakwazi ukundiza. Ileyo impilo yokuthotshiswa okumele siyivumele bazalwane ey'mpilweni zethu. Uyazi ukuthi uma ngabe usuzokhipha lezi mpaphe kade undizela phezulu ngazo, ususa yonke into. Kunabantu abavele badlule bengakuboni nokuthi uwena, bethi asikwazi nje, bathi waze waphantsha. Basho yonke into, bathi hhayi-ke cha, hhayi leli vangeli lenu liyanisanganisa. Ileyo mpilo eyenziwa ukhozi. Seluhlezi cabanga iy'nyoni zonke ziney'nsibe ezinhle naney'mpaphe. Lezi kade luyidlula maliphakama liye phezulu. Lusuke seligxumagxuma ngey'nyawo lapha phansi. Noma angazi kubizwa ngani iy'nyawo zokhozi. Kusuke segxumagxuma ngoba suke kungasekho iy'mpaphe. Kunjalo-ke impilo. uNkulunkulu uma ethi usuyise endlini yombumbi, usiyisa lapho bazalwane. Usethi-ke uNkulunkulu uma sizofunda laphayana kuJeremaya 18 uthi-ke laselifika uverse 5, laselifika izwi likaJehova kimi lithi bengingenze kimina ndlu ka-Israyeli njengalo mbumbi na. Bazalwane, lesi simemo siyamangalisa, singenza yazi siyangigaya, singikhumbuza ukuthi akukho esikwazi ukukwenza, phela sifanele ukwenziwa. Singenza ngicabange ukuthi bengiyini ngaphandle kothando lukaNkulunkulu. Singenza ngibheke ukuthi umsongaka Nkosi yami esiwuphiwe singawudelela kanjani. Uyazi ukuthi to be renewed, ngike ngabheka kade sihambise ibhaki yala ekhaya iyolungiswa, iyovuselelwa. Inhle, ungazi ukuthi yintsha kodwa ayintsha. Udinga ukuthi uzubukisisa ukuthi ayintsha. So urenewe wenziwe emusha, ubusha buyiswe njengokhozi. Njengoba simxikibana singaka
imiphefumulo yethu ayikuzi ukuba mxhiliba. Umphefumulo, yazi ukuthi umphefumulo uzizwa umusha nje emphefumulweni, uzizwa umusha. Kukhona la uzubona khona ukuthi uyingane vele kakhulu, udinga ukufunzwa, udinga ukukhuliswa, udinga ukuphiwa ubisi, udlule obisini uthole isolidi, iphalishi, udlule ephashini uthole uqinile. Yile nto-ke yokuthi ubusha bethu buyabuyiswa njengokhozi. Nawu angikho-ke ekubuyisweni kobusha, ngisendlini yombumbi, ngisekubuyiselweni esimeni. Bazalwane, uNkulunkulu wethu usithandile, uzathi uma nje thina singazithoba, sifune ubuso bakhe, siphenduke ey'ntweni zonke ezimbi esizenzayo, uyozwe esezulwini abe seyasihawukela, aliphilise ngisho izwe lethu. Bazalwane, ngibheke indaba kaJobe. Ubheke uJobe, uhambile uJobe noNkulunkulu, emnikeze yonke into umuntu angayidinga empilweni. uJobe kuthiwa wayehlonishwa ngoba wayephiwe ngisho ukuthi abe nomusa. Lithi izwi likaNkulunkulu, wayenothando uJobe, wayekwazi ukusiza umuntu, ukusiza abahluphekayo. Ngalokho uNkulunkulu ayembusise ngakho. Ehamba indlela, uNkulunkulu waze wajabula kakhulu ngoJobe. Uthe esuka lapho kwafika uSathane wazomcela ngqo kuNkulunkulu uJobe. Uma uSathane emcela uJobe, uNkulunkulu wamethemba uJobe. Ngifisa abazalwane sihambe nami kule ndlela yokuthenjwa uNkulunkulu. Mhlawumbe ngikhuluma nawe, awazi nokuthi uzophekani namhlanje, kodwa uhamba noNkulunkulu. uNkulunkulu wethembile ukuthi kuleso simo okuso angeke umphike, angeke umdayise, angeke uthengise ngeqiniso. Bese siyasuka abazalwane, sithengise ngeqiniso. Utshele indodakazi yakho ukuthi asinakudla la ekhaya, uyazi ukuthi ayisebenzi, mhlawumbe ihambile iyofuna umsebenzi, ayisebenzi. Isizobuya-ke noplastiki nesinkwa nezinto ezimnandi. Once nje uplastiki, bazalwane, wanezinto ezimnandi, baleka. Uyabona umuntu othenga ngemali yakhe into eqotho uzoqala ngama-basics, athenge umpuphu, athenge usawoti, athenge ushukela, amafutha, athenge izinto ey'sindayo, abesethi mhlambe ngethini likabhontshisi noma likafishi ngokuya kuphela kwemali yakhe, mhlambe neklabishi, mhlambe ne-braai pack, mhlambe iphele-ke imali. Kodwa uma ngabe uplastiki uzofika nesinkwa, nopholoni, neyogathi, obaleka mntakababa, ngoba kusho ukuthi akayisebenzelanga le mali, uye wakhohlwa na ukuthi ekhaya kuzolala kungadliwe. Angisho ukuthi nginithiphisa ngokwezwe bazalwane, kodwa ngiqonde ukuthi ngithi asobhekisisa. uNkulunkulu uzosithuma isikhonyana. uJobe wahamba noNkulunkulu ethembekile, uNkulunkulu wamethemba. uNkulunkulu nawe wethembile, akusebenzi ngane ekhaya, ufundisile to your last cent, kodwa ayikho esebenzayo. uNkulunkulu wethembile mntakababa. Thembe kuso leso simo ukuthi uzothi, Nkosi, mina ngethemba wena, nangazi lezi ngane ngibheke wena. Bathi noma sebethi abantu, hawu, hamba kusibanibani yosusa ibhadi, uthi mina ngiyamazi engimkhonzayo. Ngesikhathi esifaneleyo uzowahoxisa lamasosha akhe, impi yakhe la khuluma ngayo, abe senginikeza inala. Bese kwenzeka lo vesi, leli vesi akhulume ngalo uNkulunkulu ukuthi siyodla sisuthe, asiseyuba ngabaxoshiweyo, njengoba esho kuJeremiya uthi ngiyakubuyisela ukuphila kuwe, ngelaphe ngisho izilonda zakho. Ukwenzile kuJobe, simbonile kwenza kuJobe.
walapha iy'londa ikaJobe zasesikhumbeni. uJobe kuthiwa wayenamathumba, wazilapha iy'londa, wamsukumisa uJobe, wayesemnikeza, wabuyisela ngokuphindiwe konke okwakudliwe isikhonyane kukaJobe. Ingcebo yonke kaJobe yabuyela. Laqina ithemba likaJobe kuNkulunkulu, lalivele linganyakazisiwe, kodwa laqina ngaphezulu ngoba uNkulunkulu yena wajika wathuma bona abangani ukuthi hambani, ngizovuma ubuso bodwa bukaJobe. Hambani niyocela intethelelo kuJobe. Ebese uJobe enicelela kimi intethelelo. Ngesinye isikhathi sithotshiswa ngakho ukuthi kuthiwe asiye kulo muntu ade simbukela phansi, siyozithoba kulo muntu esimlimazile, lo muntu omlimazile ngokunaka nokunganaki, lo muntu okhulumile wanganaka ukuthi akukuhle, lo muntu owenzile into wanganaka ukuthi ayimphathi kahle. Siyadinga ukuthi sizithobe. Mhlambe wena ungaphezulu kwakhe, unegunya elingaphezulu kwakhe emsebenzini. Abesethi nje ngicela ukuya ekhaya, umama uyagula. Kusuthi wena kusemsebenzini, akusikho kwamalume la. Ngalokho nje, ngelinye ilanga uyothotshiswa, uyobona izinto ey'ngasahambi kahle. Bese kufanele ukuthi jika ubuye uzocela intethelelo, ngoba uNkulunkulu ngeke akuvume ukukhala kwakho kuye ngaphandle kokuthi kube yilo okukhalelayo kuNkulunkulu. Bazalwane, sibuyiselwa esimeni. uNkulunkulu wasidala, usaba ngoNkulunkulu nathi emhlabeni. Wasipha ubuNkulunkulu bakhe. Wasipha ukuhlakanipha bokuhlukanisa okuhle nokubi. Wasipha amehlo bokwazi ukubona imini nobusuku. Wasipha umphefumulo ukuba siphefumule njalo njalo njalo. Yena wasiphefumulela kanye. Wayesefundisa, sasiyafunda ukuthi siyawudonsa, siyawukhipha umphefumulo. Bazalwane, ake sibuyeleni endlini yompumbi. Uthembekile ngempela, njengoba esho nje uthi-ke uHosea, yena umprofethi uHosea lapha ku-chapter 6 uverse 1 uthi, wozani sibuyele kuJehova ngokuba yena usidwengulile, uyakusiphulukisa, usishayile, uyakusibopha. Athi uverse 2 wakhona, uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili, asivuse ngosuku lwesithathu. Athi uverse 3, masimazi, sijonge ukumazi uJehova, ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokusa. Uyakufika kithi njengemvula yamuva enethisa umhlaba. Ilowo-ke uNkulunkulu esibuyela kuye, bazalwane. Othi noma esizwisile ubuhlungu, ucabanga uJobe, ubuhlungu abuze uJobe, walahlekelwa isithunzi sakhe, walahlekelwa imfuyo yakhe, walahlekelwa ngabangani, walahlekelwa iy'hlobo, walahlekelwa ingcebo yakhe, waze walahlekelwa ngabantwana bakhe bonke. Lobo buhlungu, ngathi kulahleka oyedwa, kushona oyedwa nje umntwana, ubuhlungu esibuzwayo lapho. Sebehambe bonke kanye kanye, ubanjani? Kodwa uNkulunkulu wamvusa uJobe ngosuku lwesibili, ngosuku lwesithathu. Kwathi sekwenzeke konke igaba ngegaba, uNkulunkulu wamvusa uJobe. Wayesephindisa kuyo okuphindiwe. Asikho la kuleli hlane, bazalwane, ukuthi sibhubhele khona. Asikho kulesi simo kusona, awukho khona ukuthi uzophelela kusona, kodwa unokukhetha. You've got a choice. Unokukhetha ukuphila, unokukhetha ukubhubha. So uma ngabe siphiwa ichoice, uzubona uthando lukaNkulunkulu, uNkulunkulu asithanda ngalo. Noma sekunje, uNkulunkulu uyasipha ukuthi sisikhethele. Lithi izwi likaNkulunkulu liyini ithemba longenaNkulunkulu uma kuze kufika ukufa. Bazalwane, uzohlupheka emhlabeni, uphinde uhlupheke nakwelikamoya. Ake siqale, asimfune sanokuthola, asibuyele kuye. Usho njalo uHosea uthi, wozani, sibuyele kuJehova uNkulunkulu wethu,
ngoba ubusasibhengulile kwamanje, kodwa uzokusiphulukisa. Iqiniso lelo bazalwane, iqiniso esingeliphiki. Akekho namandla okusibuyisela esimeni, akekho namandla okusibumba kabusha, akekho namandla okudala izinto ezintsha bazalwane. Yena yedwa ovele athi bheka ngizakudala okusha esingakaze sikubone, akudale ngempela. Okungake ucabanga ukuthi uma ngabe ulunywe inyoka ehlaneke, sengikhuluma ngendaba kaMoses, uma ulunywe inyoka, uma ubheka inyoka eyenziwe izandla zomuntu bese uyaphila. Awungeke ucabange ngamehlo enyama, kodwa ngoba kwakusho uNkulunkulu wayekudalile kwakungokusha, bakwenza, bayibheka inyoka yethusi, baphila. Kanti uNkulunkulu uchaza izinto ezizolandela. Ngiyabheka nje uNkulunkulu, samukela izimo ezinzima ngendlela emangalisayo, kodwa kuzona sibona uNkulunkulu, singaboni isimo sethu. Uma ngabe uNkulunkulu uvuma ukuphindela kuyena endlini yombumbi, akubumbe kabusha, awuzuke usibone isimo esinzima okusona, uzobona ubukhulu bukaNkulunkulu njengoJobe. Awuzukuzwa uma bethi uphi uNkulunkulu wakho, kodwa uzothi ubekhona uNkulunkulu kwenzeka lokhu, ukhona namanje, ngoba yena uyasidwengula ebese yasiphulukisa, asishaye ebese yasibopha. uJesu Kristu uyiNkosi, asiphulele. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga izwi lakho, siyabonga ukukhuluma kwakho nangalesi sikhathi. Sipha amandla uNkulunkulu wethu okuma, siphe ukwethemba ezwini lakho, usiphe ukukholwa okumangalisayo okungagudluzi intaba. Sihlale kuwe singasuki, masingake sibuyele kuwe, sidalule konke okwethu. Kuyathembeka lithi izwi lakho, masibheka kuwe phezulu, ubuso bethu abusoze bajabha. uNkulunkulu wethu, yilokho esikufunayo, ukubuyela sikufuze njengalokho usidalile. uJesu Kristu uyiNkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, iNkosi uJesu inigcine emseni wayo. Isenzele okukhulu. Ngike ngibheke nje ukuthi ukuba yena wayengezange emhlabeni, ngabe sikhona yini? Ngabe sinjani? Mhlawumbe ngabe uNkulunkulu usephinde wasibhubhisa, useke wabhubhisa ngamanzi ngey'khathi zoNoah, useke wabhubhisa ngesibabule iGomora neSodoma. Mhlawumbe ngabe usebhubhise ngokunye, kodwa ngenxa yokuthi kwafika uJesu emhlabeni, wayihawukela neyami impilo, wayithanda neyakho. Asibuyeleni bazalwana sakhe, asibuyeleni asenze kabusha. uJesu Kristu uyiNkosi. Amen.